ukuchazelwa ukuthi kwenzakaleni ngale nto eyimeya ngoba umlando ngiyawazi mina. Umuntu lokophinda ngene noma emveni kokuhamba kwakhe bekhombisa ukuyibulala inkatha beyiganda ngamatshe. Kodwa ezamile ukuzabalaza. Ngakho-ke akungabi-ke isikhohlelo sokugcina lesenkathini ngoba ngibona ngathi usondela lapho. Uzokhumbula iphutha elenzeka ngesikhathi sakho umuntu lokophinda ngene. Uzanika kwamakhosi amsini. Esuka ekhishwa exoshwa eyihlaba weqembu national wakhishwa wasuka lapho ke emveni kwalokho ukuxoshwa kwakhe wasungula iqembu le-NFP ukhetho luseduze ngendlela eyisimanga. Into eyenzekile lapho wavele wasungula iqembu le-NFP emveni kwalokho wawuthatha yonke izokulenda. Angazi-ke noma mhlampe inkatha ifuna ukuthi umlando uyiphinde ingoma sejozini. Ngoba mina la ingosini yamaqiniso la ngeke mina wakhe mayebhedile ngifuseke ngizomtshela kodwa ayi the propaganda ekhushwa lapha hayi sichazeleni kahle ngiyantshela nje kanza kwethu sesiya sibhekile o